Ngahamba mina ngokulala nobaba wakwakhe lapha ngale endlini. Kwangangeke ngize ngikwazi ukulala ngedwa. Uyayizwa nje nawe lento oyisholo ukuthi wahamba wolala nobaba wakwakhe. Angithi phela khona ngasica ngilalisa khona. Because ngeke ngize ngikwazi ukucela yena ukuthi azongilalisa. Wonke ukwazi ukuya endodeni yakho ngisho uthe kuma wakho noma wathi kuma wakho uyazi vele ukuthi wena nendoda yakho wonke uzokwazi ukuya khona. No. Sasesikade vele sahlukana vele nobaba la ekhaya besivele silalela soba-2. Hayibo. Njalo mabengekho. Ngiyakhuza. Nilale kanjani nje yena kuwukuthi wasibona-ke. Silale la ikhona Thembiso nokuthi uzongishada manje ngimethele. Uyazizwa ukuthi uthi niyathandana vele. Niyathandana vele naye baba. Indaba uzokhetha umngane wakho kunami. Mawukuthi ufuna isibambisane uhamba umndeni nobani umngane wakho ayokusela umndeni nobani umndeni nobani nobaba la ekhaya angithi sengizoba isithembu naye umna kwethu manje sokuwena ungitshela izinto manje uthemba into oyitshelwa indoda iziphile ngaphakathi enhlizweni yakho abiyangithembisa ngoba nakho uthola imali kodwa ufuna uhambe noma wakho ngiyajabulisa uzohamba nje mngane uzohamba nje naye kanti akukho lula bengizokushaya Ngiyalibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Elami igama nguStufuza dla ngamandla ezulu. Ngumgwenye komsifukazi Mvuleni, ngintokazi ezalamamkhize, ngumamsebenzi Ndlela. So lana ke sibizwe umamfikile uthi Stufuza vethu angikho right. Yes, ngi-right nomyeni wami siyathandana si-right sharp. Sesinesikhathi futhi indawonye kodwa muva nje ngisole ngazi ukuthi ngayifaka enkingeni ngokubiza umngani wami ngimsusa le emakhaya ngoba nakho ngibuka isimo ahleli ngaphansi kwaso ukuthi asikho right. So ngokumkhonza nangokumthanda ngamcabangela ukuthi akavele eze cause nginaso ispace kwami uzohlala nami nomyeni wami nezingane zethu. So umama ke umngani wakhe umama Jabu Dlomo uma ngabe esesuka le esezohlala kwaMamfikile weza nomntwana wakhe wentombazana okuyena ke lo aze adala ukuthi azasibize si Black Life TV inkinga zomndeni. Asike simuze ukuthi uchaza uthini. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila ndodakazi njani? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela. Ngiyazi ukuthi usibizile la ekhaya ngoba nakho kunesimo obhekana naso. Ngicela nje uzazise ukuthi wena umabani wakabani. Ngakhula kuthi umuntu omdala umbuza igama. So ngicela siqhubeke kanjalo nje. Ngicela ukwazi ukuthi umabani ukhulele kuphi and kungani ukhetha ukuthi sisondele. Badabami ngibhalele lolu hlelo ngoba nginenkinga. Yebo. Inkinga yami badabami mina ngokufikile ekhaya iseMelmoti. Yebo. Ngikhulele khona nje ngobude bendlela ke kwaze kwaphoqa ukuthi ngoba abazali bengasekho bangishiyela ikhaya la eThekwini. Ekusukeni kwami emakhaya kunomngani wami nje belekhe sikhule sonke. Yebo. Kusukela nje esikoleni hayi ngamthola umngani wami hayi kwakuhle konke saqhubeka nje kuthe sesele emakhaya ngabona ukuthi hayi ngoba nginayo i-open space engashiyelwa abazali nginekhaya angiqashile hayi umngani wami ngimcele ukuthi ngicela ukuthi sizohlala sonke ngokuthi ngoba umngani wami engazi ukuthi imuva lakhe alikho kahle ngokuthi ngoba mina nginalo i-shelter ngase ngithi akangilandeleke eze kimi sizohlala naye ukuthi ngoba izinto zi-right kimi ngabe sengimlahla. But abami ka sihlaleke nomngani wami masihlala nomngani wami ngithe ngisahleli nomngani wami umngani wami naye sesijwayelene unabatwana unomntwana wakhe ubemshiyile emakhaya. So wabona ukuthi ngoba vele ubehlala naye ukuba kwakhe la umntwana naye uyacela ukuthi beseduzane naye. Naye bese ngicela ke ukuthi umntwana wakhe ucela ukuthi ena ebe ngakuyena ezohlala nathi ngokuthi ke ngoba nginendlu engemuva engahlali umuntu base ngithi ungamlanda umntwana wakho nizohlala naye umntwana ngoba mina endlini bengihlala nobaba wasekhaya nezingane.
So-ke wamlanda kumntwana kanti ngifakela amanzi ngomsele. Sekuhambeni kwesikhathi ngizwa sokuthiwa ena ngizwe ngomakhelwane izinto engizwa ngomakhelwane ngambona ukuthi mhlambe umona nani nani. Kusuka lapho-ke ngayibambela kwathi ngelinye ilanga ngingekho ngayibambela. Nangampela ingane yomngani wami iphuma endlini yami. Kuchaza ukuthi isithandana nobaba wakwami. So ilokho nje abantu abami ngivezile akungiphathanga kahle. Akungiphathanga kahle ingakho nginifonelile abantu abami ukuthi into ekanje ithiwani. Ubaba wasekhaya mekubona ungena nje eminyango. I'm sure waba nakho emqondweni ukuthi hawu uzophambana nosisi noma wamfica phakathi. Ngamfica ngaphakathi ubaba wasekhaya. Mhlambe ngabe mapha amazwi awasho ebona ukuthi umathupha lo. Akazanga naye ukuthi kufanele enze njani. Ngoba nami mhlambe ngangeke ngize nginake kuba ngamfica engaqembile ngaphezulu. Ngabona eqembile ngaphezulu kwacaca ukuthi kushuthi kukhulu okade kwenzeka. Nanokuthi ngoba wengakangibheki isikhathi sokuthi ngibuye la ngangeke khona sasingakashayi kushuthi wabona ukuthi yena la igcekeni ngithatha ingane yomngani wami yena useyenza ukuthi kufanele ukuthi acambalele nayo eze ayitholise umntwana ikhulelwe. Kumanje nje ukhulelwe kumanje nje uma ingane yomngani wami. Yibo le ndaba le besagcine kunina noba u3 njengoba wafica boba u2 kuphela endlini noma ukhona omunye umuntu osukhulumile naye. Mshiya nje ukuthi omakhelwane bake bakuthi fahla kodwa bungakazibonile. Sengisho umuntu wena okhulume naye wena umvezela nje ukuthi ubaba wasekhaya wenze u1 no2 ngalomntwana lo engambiza mina ngathi akeze azohlala sizohlala sonke kwami. Abengakazi umuntu nanokuthi ngoba thina sikhuliswe ukuthi udaba olukanje especially ngoba umngani wami bese ngimthatha isokadade wethu bengelula ngoba ngihlale nginibona abantu abami bevela abantu abami nenkinga efana nenkinga olifana nolwami. Ngibona ukuthi ena angiqale ngifonela abantu abazokwazi ukunginika isolution nabantu abazongisiza. Ngibona ukuthi ukutshela umakhelwane nani nani akuze ukungisiza ngalutho ngoba egcineni umngani wami iphutha liyenzeka kunani nombani. Ingakho ngithi ngazile ukuthi nina mangikhuluma nani nizonginika isisombululo ukuthi udaba malu kanje kwenzakalani. Eish Okubhlungu ke nginakho konke ubaba ke wasekhaya ke kho kusetohweni semsebenzini. Naye bengakujabulela ukuthi ebe khona naye ezokwazi ukuthi ayiphendulele. Ayiphendulele. So indaba yokuthi ukhulelwe ingane kababa ubuvele angisho ubuvele umbona vele egcini ususekhulelwe noma mhlawumbe isisu asikakhulu kakhulu sisincane. Sesiyabonakala. Shuthi kuthe qe emqondweni ukuthi hayi shuthi ile ingane yala ekhali ngoba kuthe qe kumina ngoba ngibonile lokho afika angimazi umuntu athandana naye nanokuthi ngoba umngani wami uma wakhe siyaxoxa kushuthi umbonile yena kuqala umntwana wakhe ukuthi ukhulele kushuthi wambuza ubaba wengane ingane yafisane yakhala. Kushuthi kwacaca ukuthi ena akazi ukuthi uzomtshela kanjani uma wakhe lo umngani wami ukuthi umkhonto ugwaze ekhaya. Hayibo mawubhekile ngesingawe yesu ubaba mhlambe kwenzeke silithole lelo thuba lokuthi sikwazi ukumbona ke sihlaleni sonke ke nomngani wakho nomntwana kamngani wakho. Uyayibona kodwa inqubela phambili nje emva kwa sonke lesi sikhwishi lezi yabo nje manje isisu sikhona lo muntu mayikhulele usuke edinga izinto azihalelayo lezo zinto lezo zisuke edinga imali. Usafanele oxukuza kusafanele ahambe esibhedlela kufanele kuthenge impahla zomntwana zonke lezi zinto lezo kufanele ziphume kuba wengane nayo uma wengane kodwa asike sithi ubaba wengane kakhulu and kufanele kuhlushwe umnyeni wakho futhi. So yonke lento ayizophela once kwakhona ingane nje impilo yonke koze kuba uJesu kohlezi kube kukhona lokho kuhlangana lokho noma lokho kuxhumana wena ikuphatha kanjani usazibona ikhona inqubekela phambili phakathi kwakho nomyeni wakho noma awukacabangi nje nanokucabanga noma awufuni nje ukucabanga usafuna nje khuluma nabo wazi ukuthi iyeqaleni lento yenzeke kanjani. Mayelana nalokho ke ndodakazi yabo nje kusamile kusekhona nokungakholwa ukuthi kodwa ingenzeka yini kanjani
okwamanje nje angakazi ukuthi kufanele ngenze njani, kufanele ngithini. Yingakho nje bengiza kunina abantu abami ngokuthi kufanele ningibonise, mhlawumbe nizokwazi ukuthi ningibonise. Nanokuthi okungcono kakhulu ukuba ukhona naye ekwazi ukuthi uma kusuka manje-ke uyaphhi la kuyakhona. Sengisho ukuthi mase kuphinda sebakhona ngiyadinga na ukuthi ngoba ngiyamdinga ukuthi naye akwazi ukuthi ezoyiphendulela. Ngoba mina ngizohlela ngendlela yami ezojabulisa mina, yena ngimazi ukuthi uhleleni ngokuthi azakhulelisa ingane yomngani wami. Enye into futhi ngobungani onabo wena nomngani wakho, mawubhekile busazophinde buqhubeke bube khona buvuthwe, noma mhlambe ngokuzazi kwakho mawukwati uzofinyelela la uthi khona ongcono vele nihambe-ke ngoba vele nalethwa yimina ngiyangikhipha futhi namanje kusayimina oshoyo ukuthi hambani. Cause ukhumbule ukuthi nanoma kuthiwa umntwana wakho uyena okhulelwe, kodwa okungenzeka ukuthi akuyena umthumile ukuthi akahambe aye kubaba wakwakho. Mhlambe naye into emthusile, mhlambe okungenzeka ukuthi usathetha kwamanje ebuza ukuthi kwenzeke kanjani mekuwukuthi uyazi. Mhlambe futhi akakazi, but ngokuzazi kwakho uyabona futhi beqhubeka nibe umndeni omkhulu la ekhaya-ke sekuza nanomlungelisho lomndeni, noma uzobakhomba indlela. Ngokuthi umngani wami ngiyamazi futhi ingane wayengayithumile. Yebo. Iy'ngane zethu ngiyazazi, ngizele nami. Lokho ongadingeki iy'ngane zethu ikhona ezikwenzayo qho. So sengisholo ukuthi ngoba ngisho ukuthi namanje ekuhambeni kwesikhathi ngeke ngize ngibaxoshe ngoba phela ukubaxosha kwami le ngane le esithwelwe le ngane igazi lami. Igazi lami ekugcineni. Ngoba manje mhlawumbe sokuba isimo sokuthi sokukhona ingane etholwe ingane yomngani wami, sokufanele ukuthi ubaba wekhaya sivele isimo singekho right la ekhaya, sokuba khona imali-ke manje yokuthi ahambe kondliwe le ngane, kanti ngokuthi ngoba nami ngizele nginey'ngane, iy'ngane ku-right ukuthi zikhothe ndawonye. Ukumhambisa kwami ingane zandawonye, ingane yendoda yakho ingane yakho, ingane yendoda yami ingane yami. Uma wayo mase etholile ingane nginayo i-right yokuthi abone ukuthi wenze njani. Abone ukuthi wenze njani ngoba vele kwaseqaleni wenza okurong ukuthi akhulelwe, kodwa ingane uyoba eyami. Umngani wami angibeki icala, akanalo. Akanalo. Ingane zethu ziyathanda ukwenza izinto ngendlela yazo. Ngithanda indlela okhuluma ngakhona, nanoma ngabe kuthiwa udiniwe okwamanje, kodwa ephuzwini lokuthi uthi uyakuveza ukuthi uyazi ukuthi umntwana kamyeni wakho kusawo wakho naye. Okusho ukuthi usuzinikezile vele emqondweni ukuthi okay kulungile nami ngizele sonke sizohlala la bazokwazana abantwana bebonke. Ngibonga kwakona lokho. Azi mina abantu abadala babanyala kanjani kuqala, kodwa at least ikhona inqubela phambili. Nanoma kuthiwa khonto wrong fine, izoxazululwa kodwa ekugcineni uzoba khona ukuthula. Ithi ngibasondezeke khona sokwazi ukukhuluma sonke umntwana kamngani wakho bese kuba umngani wakho. Okay. Ngiyacela nisondezele bona. Ngicela ubuza umabani and usuka kuphi? Igama ngingujabulile wakwaDlomo, ngisuka eMilnorth. Okay, ngabe nazana kangakanani noma mfikile? Ufikile sikhule naye, sifunda ndawonye esikoleni khona le emakhaya eMilnorth, bekumngani wami kakhulu. Mphathene kahle. Besiphathene kahle kakhulu nje, yonke into besiyenza ndawonye. Sisi wami ngicela ukwazi igama nesibongo. Samkelisiwe Madiba. Okay. Mhlambe ekuzwaneni kwamama wakho noma mfikile wena mhlambe bungena kanjani lapho? Indlela uma mfikile bekuphetha ngayo ubuzizwa kanjani ngayo? Noma usazizwa kanjani ngayo kuze kube manje? Bengiphathise kwingane yakhe. Okay. Ayizalayo njengengane yakhe. Bebangani benoma since ngisamncane. So wakhula nje wazi umazi njengomngani kama. Yes. Nawo umthathise sebefana nomndeni nje. Okay. Yebo. Ongenzeka futhi ukuthi ngelinye ilanga mhlambe if kuyenzeka wehlelwa umoya nje omubo okwenza into wrong kuyena, ungazikhuza kaningi. Ngeke ufinyelele lapho ngoba umthathise kwamama wakho. Yebo. Oh, ngiyezwa. So mamfikile ngiyacela ubachazele ukuthi kungani usibizile si Black Life TV
uhlelo lithi iy'nkinga zomndeni. Ngicela nje ubachazele umnyombo wokufika kwethu la ekhaya. Ungayiqali ekuqaleni njengoba kade sixoxa soba u2 bengekho. Uqhamuka usungena nje kulokhu osibizele kwa. Sanibone kwesibili. Mngani wami, nginenkinga la. Okudala ukuthi ngize ngibhalele kwa-Black Life TV inkinga zomndeni ngesimo somntwana owamthatha ngoba kusho mina nakhona umcelela ukuthi ngoba ubungazi ukuthi umntwana wakho ukhuleliswa ubaba wala ekhaya. So nganithatha mngani wami ngoba uxakekile ngikuthanda nomndeni wakho. Ingane yakho bengazi ukuthi ifana nengane yami kodwa ekwenze namhlanje ngiphoxekile. Angazi noma ubusuwazi yini ukuthi ingane yakho njengoba ithwele isisu nje esikababa wala ekhaya. Yilokho ke engimcelele khona ukuthi uzongizwisa naye undodakazi ekhona. Yazi ngendlela esisuka kude ngayo nofikile. Sisuka le emakhaya eMelmoth. Le ngane sifuna ukuzongihlaza lana njena ngalezi zenzo zayo zobuhlaza. Konke lokho ekwenzayo lana ukuphuza ukubhema yenza zonke izinto ezingasile yonke lento ebingayenza emakhaya. Mhlambe ke ngicela ukukulida nje. Lokho kuzowa manje ekusho mamfikile ngabe uyakwazi noma kusha kwena noma usadinga nje ubuza imibuzo ukuze uzo-understand kangcono ukuthi kusuka kuphi. Cha, ayikho imbuzo engizoyidinga ukwazi ukuthi ukhulela umntwana wami. Yebo ngiyazi ukuthi ukhulelwe ngoba ngike ngambuza ngoba ngibona impawu emzimbeni wakhe ukuthi uyashintsha. Yes. Ngambuza ukuthi hawu yindaba ukhulelwe esaphi isisu. Wathi angihlukane naye phansi. Wanganginika nje impendulo ecacile. Okay, hayi ngamziba. Uthe ngelinye ilanga egeza. Ngahamba ngaya kuyena nje ngavele ngavula ngangena. Ngafica nangampela ngabona ukuthi cha ukhulelwe impela. Ngaphinda ngambuza futhi. Lapho kwaqala ke kwenza ubuhlaza wangilwisa wathi yena unendoda yakhe yini. Ngiyayazi indoda yakhe, ngiyamazi ukuthi unendoda yakhe. Uma ngibuza ukuthi yakubani yona leyo ndoda akazange angiphendule, waqhubeka nje wakhuluma nje wasaphaza nje nami. Ngagcina sengize ngaphuma ke ngashiya mina ngilo umuntu onenhliziyo encane kwesinye isikhathi ngivele ngishiye phansi ngikhalela ngikhala khona uma ngibona izinto engahambi kahle. Mhlambe sisi wami yini edala ukuthi umama ebuze ungakwazi ukuhlala nje ephuzwini lalento ayibuzile. Ngixoxa ukuthi uma ngibuza kanjani ukuthi ngikhuleliswe uba beyazi boyfriend yami uthi uba Wakabahlanganisa ngaphambilini? yes noma sekudala nje but ngeke ngabahlanganisi. Yena bekumele ahlale lapho ngisho kuthiwa sesahlukana ngoba ngikaze ngifike ngizosho kuyena lokho. Manje ulaka osolukuvuka kangaka olwane. Ukuthi manje ufuna ngizizwe ngazi ukuthi ngiguilty. Ngicela ukubuza la. Uma mfikile seke wakufica endlini yakhe unobaba wakwakhe? Wangifica. Bakwenzala Babebuya ku14. Babe ku14. Yes, boba uthi ku14 kugidwa kuze kuseke ke umama. Yes. Kwase So uma uyazi ukuthi angikwazi ukulala ngedwa. Ngahamba mina ngokulala nobaba wakhe lapha ngalendlini. Kwangange ngize ngikwazi ukulala ngedwa. uyayizwa nje nawe lento esholo ukuthi wahamba wolala nobaba wakwakhe. Angithi phela khona ngasiqala ngilalisa khona. Because ngeke ngikwazi ukucela yena ukuthi azongilalisa. Bonke ukwazi ukuya endodeni yakhe ngisho uthe kuma wakho noma wathi kuma wakho uyazi vele ukuthi wena nendoda yakho wonke uzokwazi ukuya khona ngalelo No. Sasikade vele sahlukana vele nobaba la ekhaya besivele silalela soba uthu. Hayibo. Njalo mabengekho. Ngiyakhuza. nilale kanjani nje Yena ukuthi wasibona ke. Silale la icontemplation ukuthi uzongishada manje ngimethele. Uyazizwa ukuthi uthi niyathandana vele niyathandana vele naye baba indaba uzokhetha umngane wakho kunami ngizomkhetha. Hamba naye. manje niyathandana vele naye baba niyathandana kusuka nini kade kwaqala wathi uzomiyeka umama lo. wakuthanda kanjani Wena wafika la ekhaya uzoqonda umuzi kanti noma ngakuthatha ngoba unenkinga uma wakhe kushiya emakhaya. No, wathatha umama mina ngiyoba ngisala ingimanga hamba njengoba nami ngizohlala nengane yami. Wasubona ukuthi wena ufuna uzolala nobaba la ekhaya. Sengiphathe umndeni. Awuhlaza. Bengayazi mina lengane ukuthi ihlaza kanje ngesisu nje isivele yavuka yaba omunye umuntu. Sakho isikhathi benihleli kanjani bekwenzakalani la egcekeni Mina bengazi ungakababambi ke endlini
bekwenzakalani la egcekeni? Mhlawumbe benibulisana benixoxe noma Ngoba ngisho nje ukuthi Bengimhlonipha ngithi inkinga iqale la ukuthi manje yena ubone mina akaze azeze kuzokhuluma nami. wena ucikwa ukuthi ulande mina. Useze la so asikhulumeke ngoba vele sesizolwa ngithi. No, akasho ukuthi ufuna ukulwa. Usakali bezokhuluma nami njengengane yakhe. Bengiyazi angilethe la. Sesiyakhuluma ke. Angithi ngikubuzile mina uma ngithi ngiyakubuza mina wenza lento wenzayo. Bengisiphelise ekutshelile mhlawumbe. Umnakwenu wesalukazi amakhehla engaka ontanga yena Ngingomusha vele nomdala. Bazobambisana nje sengicela. Yazi angangazi ngofanele ngazi. Ngicela kwazi la. Bawuyazi kodwa noma uyafihla. Bengayazi mina bengazi ukuthi nje obekhulelwe nje kungenzeka ukuthi vele ilabo sikhotheni ajwayele ukubahudu. Ayikho into sokwayisola nje ngakhetha ukuthi ngamithelo awukazi uzusole lutho nababala ekhaya. Ngangicabangela yena phela uma ukuthi ngamithelo usikhotheni angimithele lo ungayena usikhotheni. Ngiya-understand yazi ukuthi kunzima kangakanani umuntu uhlala naye egcekeni lodwa. Akuyeke angakhulumi lutho nawe azabiza abanye abantu abazofika namakhamera bezokhuluma indaba ebeningazikhuluma ninodwa. Ngiya-understand mhlambe abanye abantu iyabacika leyo nto kakhulu kodwa kusuke kungakunikeza ulungelo lokuthi usungahlafuna nje uhlafuna ubheke noma kuphi la uthanda khona. Niyambona umntwana wentombazana unjani? Kahle njengoba eseyithwele nje senomkhaba and wazi kahle ukuthi ngeke bamthinte because ngase kwenzeke into wrong emntwaneni okungayoneke into encomekayo leyo. Aniziqhubela nizibukeni ukuthi kwenzakalani. Kube babengaboni uma wayekuthatha ukuthatha njengengane yakhe. Wena ukhama ukuthi ungadate ubaba wakho because amadoda ami usikhotheni. Usongazi uqonda ubaba wakho. Naye nje uma kubunayo shame ngabe sixoxa kunye mhlawumbe. Usebuyile ubaba Ngehlelwa yini? Usebuyile ubaba. Hayi Manje ke akanayo ke. Yazi lengane isingivezele elinye iside. Eyami impela. Bengithi kuncane ngiyabona hayi ngeke. I-right yona futhi shame. I-right kanjani? Ngoba iyashesha nokuyikhathalela kodwa uthanda imali. agcina nini ugrosel. Okay, ngibona ngazuthi mhlambe bese kuningi obusuthenjiswe kwena okokuqala lokho okwesibili ucikwa ukuthi hayi ukuthi usazokwenza lokho angithembise kona ngoba ngakasho nokuthi ukhona ke manje akekho ke ngabe uyafonelwa uzobuya manje akakwazi ukufoneleka ngabe uyafonelwa wena usumazi ingane yakho mngani wami ngithathile ngahlala nawe ulonke nje lelo thando shuthi alisho lutho kwena shuthi mina kufanele ukuthi ngiphume ngihambe shuthi bekufanele bakushiye emakhaya alifani kanjani uthando nginika lo ukuthi angenzele iparish ekseni yazi ngcono nokuthi wathatha amadodana yazi ngcono ukuthi wathatha amadodeni nokuthi azayiphofela ngilazi ingane ekhulile wengathathi ingane zona ezithatha ubaba wasekhaya hlangane town wena uthanda ukuthi ukuphi imali nje urice naye ngiyamthanda wena uyibona irice lento okwenzayo kuma mfikile bamfikile encesi but semhlabeni ilokho nje kuphela ungakusho usazophinda uhlala egcekeni lakhe futhi hayi uyahamba abona manje usaqelekile hayi uyahamba ngeke ke nami ubani ohamba eqaleni ukuthi wena uhamba ngoba yabona indlela i-attitude anginika yona lomntwana kuyaphoqa ukuthi abone umngane wami ukuthi wenze njani ingane yakhe uma uzohamba emakhaya uyena vele umele ahambe thina mina nawe sesumndeni mawukuthi ufuna isibambisane uhamba umndeni nobani umngane wakho ayokuseke umndeni nobani umndeni nobani ubaba la ekhaya angithi sengizoba isithembu naye umnakwethu manje sokuwena ongitshela izinto manje uthemba into oyitshelwa indoda ngabona iziphile ngaphakathi enhlizweni yakho abiyangithembisa ngoba nakho uthola imali kodwa ufuna uhambe noma wakho ngijabulisa umuntu akasabe ukuthi uzoboshwa ngabe sengibonde engakubonda uzohamba nje naye kanti akukho lula bengizokushaya Yabona impela lengane kube kuthiwa ikhulelwe. Bengizoyipoqoza, bengizoyinyathela nje impela bekuyolamula amaphoyisa. Angazi ngoba seyaboshwa. Kodwa nje amaphoyisa wona bezolamula. Ubani bezongivimba? No, ngeke ngicela ukubona ubaba la ekhaya. Kwami lana inkinga. Manje ndoda akafoneleki futhi nasemsebenzini akavumelekile. Mangenzeka ofanini ngama weekend. Une leave Singakwazi ngenyanga le Maypheli une leave. Base ngibuza unkosikazi wakhe mos. Bakithi wena usiwazi zonke lezo zinto. Waze lapho ofanini? Une leave njengoba uzophela inyanga nje. Uzobe off nini nyeni wakho? Ama weekend engazothi akasebenzi. Ngiyacela bandla wenze ithuba thizeni lokuthi sikwazi ukumbona.
ngoba ngempela siyobuya uyadingeka because angisho vele bahlala la egcekeni bahlala okungenza egcekeni. ukuthi bafica bonke la egcekeni Egcekeni, yebo. sicela ubaba kuphela-ke manje because kuyacaca engazuthi ziningi izinto ezithenjiswe usamke Okwamina nje okuningi ngifisa ukuzizwa ubaba esholo yena angazi bengazi ukuthi ngempela ngizokuthola nini kungisizile futhi nanokuthi kona imali besakupha kodwa nje At least nakhona bezanyelwa yimini. umzile Nakhona usamke bezanyelwa utheni yimini. yes ngizwe konke badakami Futhi ungabe uyabonga njengamanje. Hayi Ayikho usulethe into Asibonge ngobani? ngcono ukuthi ukhona akubonge ngobani ngoba uyamzamela imali ukuthi uma kuthi ukhona mhlawumbe uzochuza wena futhi. angazi phela angazi No. bane minyaka emingaki bendawonye nobaba la ekhaya wena usemakhaya ungekho ungakahlali kwayila bephilisana kodwa kahle kahle ungabuza kuyena ngoba kusho ukuthi wazi yonke ngempilo yami Angakafiki phela mina. usekhona-ke manje ukhona-ke manje Sengikhona. so kuba khona kwakho kuzoba khona umehluko Ngikhula nje bengingathandi. ushuqule Bakumele banginothise ukuthi no. Sengithenjisiwe. Alright. ngobani Yazi ngathi konke ayitholi. Mina Hayi, understand khona sirazi Konke ayitholile. khona okurong ingane Vele yakho nizobona kanjalo ukuthi ngathi uthi khona okurong ngoba ningafuni. Mamjabu, uyaphuza utshwala? Uyaphuza ubuya ngalani ngisho emakhaya. Wasekhahlela, umbona awethu. nje. hayi uphuza kanjani nesisi ngoba phela Angazi. Washo Umuntu wakhahlela aphuze nesisi. kwayena uyezwa manje ukuthi sikhuluma ngobaba lokho wakhe. enikubona lana iyona impilo engiyiphilayo. azi bafethu ngavele I feel like ikhona into engemuva athenjiswe yona okudlula le ayisho manje ukuthi uyithenjisiwe I feel like kuningi Komsiza nje futhi mhlawumbe umbali, mina ngizomhlebela ngoba ngimkhonzile ukuthi angalokho elwa kuyena mina ngabe ngiqhubeka nokubheka phansi njengoba bekezile ngayenza isikhathi manje ubaba la ekhaya uthe uzodivorce unkosikazi wakhe mase wena Ngoba uhlala nomuzi ube kwakho la ngoba nomuzi akazi ukuthi ubhalwe ba usekwazi wena ngizele nami ubhalwe bani ingane kumuzi zami-ke kufanele ziyithathe ngayiphi ngoba phela manje uma kunjele engane ingakhombisi Shuthi ukuyiphatha kahle ingane zami kufanele zenze njani zizojabula bona uma ngukuthi ngithathwa ingane engangabo Hayibo. ingikhipha ngesango bazokwenza njani nabo bayathatha babhizi ababathathu kodwa abantu abadala amakhehla ngeke uzuwazi naye bengazi thuke namhlanje kungaphezulu kwamandla lesi story lesa ngeke size siphele sihleli siba u4 kanje kudingakala ubaba azochaza kabanzi because uyena oqalile yonke lento uyena owazi yonke into because kuzwakala ngazuthi usamke uthi ubaba wayemthembisile ukumshada so wafethu ngeke kwafanele simlande azophelela kanje udaba because fanele sigcine izwili ukuthi isithini story sababa uplanani athina ama-plans wakhe sike sibuke Njabu ngicela ukwazi la umomo uzokhuluma kanje undodakazi wakhe kwenzakalani Angazi nami ngisadidekile hayibo angazi. ngiphathelwe ikhanda ngiphethwe nayipapalazi Kodwa nje indlela Nesisu? akayedwa. Nesisu? hayibo athi Uhlazi umkhonyana wami impela. akanankinga kumanje ngiphathelwe ikhanda ngisacabanga ukuthi ngizoqaqa ngani nizongibiza la nizongibizela indaba yamakhehla ngiyacela bandla Makhehla ngiyacela bandla ukuthi ubaba uconfirm ngawo umgqibelo noma isonto ukuthi ukhona yini okay ngiyacela ukumbona okay nani nonke futhi buka lapha ekhaya qala ngithi ushilo wathi wazi ngishilo ivi yakhe kodwa kusenani-ke khona me-right yena kodwa ngathi nami ngaba sobhaka ngiyacela ukuthi le ndlela okhuluma ngayo manje ukhulume ngayo noma sekukhona umuntu okuthembise umshado okhona ezobona yena ukuthi lo muntu afuna ukudivorce unkosikazi Athule wakhe yena. amthathele wena ngikhulume mina athule yena ngithi mina ngakhuluma kakhulu Awu yena Ngizobe naye. ngikhaya yini endlini. awuyibona nje lokho engifuna ukuthi ngitshengise ukuthi Ngifuna unjani yena hamba yomtshela ngitshengise ukuthi ukuthi uhlobo njani lo muntu No, ngifuna yena hamba kuyafana sazoyibona le video kuyafana sazoyibona le video umuntu onjani kuyafana sazoyibona le video vele for sure so next week uzobe ukhuphozela ngoba nakukhona umuntu wesilisa mhlawumbe ngizobe ngiyisobha next week ngizobe ngingasakhulumeki asilindele ke lo next week le maka lapha ekhaya niyazibonana nani ukuthi sibhekene nani abafethu kuningi mina into esengiyicela manje ukuthi ke ngibone ubaba phela mhlawumbe sokuzoba naye inqubela phambili because manje ngeke kuphele misilokho esikhuluma nje asiphele ngisho ukuphelela so yeah kume kanje ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe bese like bese share ngenzana kakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.